Ubulawa yiso-ke gubha usuku lokuzalwa. Basola ukuthi ubemnye ngunina wezingane zakhe uma ethi akazogubha usuku lwakhe lokuzalwa emqashweni wakhe oselisaka emawodi eNanda ngomgqibelo wesilisa ongumpheki okuthiwa ugcine embulala ngesonto. uNkosazane Mbali Makokona neminyaka 29 wakhona-ke endaweni kuthiwa uthole efile ngaphakathi emqashweni kaMsola anezingane naye ezimbili, eneminyaka emibili eneminyaka eyisithupha. Kuthiwa ngesikhathi kufika amaphoyisa, uMsola ufice ezidlela inyama eduze kwesidumbu esazidlubhe eziphelele izingubo ezinegazi abezigqokile ngesikhathi ebulala umufi. Uthe ngesikhathi eseboshwa utshela amaphoyisa ukuthi awamnika isikhathi agqoke izingubo ezifudumalayo ngoba-ke kuyabanda esitokisini. Kuthiwa endaweni yesigameko bekukhona isitini esigcwele igazi. Umufi enenxeba lokugwaza emqaleni nezibazi zokuklinywa. Isihlobo sikamufi esicela ukungadalulwa esihlandisa ngesigameko sebaqale-ke baxaka ukufika kwezingane zikamufi kube ekuseni zihamba-ke zibambene ngezandla. Sewuma-ke sizibuza ukuthi kwenze njani, zafika-ke zodwa. Endala yathi uyise uzinika u10 wathi azihambe ziyothenga esitolo bese ziya-ke ekhaya. Ibisisho nokuthi kuyise ubemshaya kunina, kusho-ke isihlobo. Siqhube sathi abazange banaka ukuthi konakele njengoba-ke bese kujwayelekile ukuthi uMsola amshaye umufi. Uthe bathuke sekungena ucingo lwesihlobo sithi asihambe noma-ke asihambe siyobheka ukuthi konke kuhamba kahle yini kumufi emqashweni kaMsola ngoba-ke uqeda ukuthola ucingo lwakhe ethi-ke awuze umndeni wakhe uzomthatha. Umama uhambe waya khona wafica umshophi. Nathi size kamuva safica kugcwele abantu egcekeni, abanye bezobuka, abanye bebevele bekhona njengoba-ke uMbali esegubha kusuku noma-ke ubegubha usuku lwakhe lokuzalwa, kusho-ke isihlobo. Uthe-ke abakutholile ngokuthi-ke kugujwa uMsola noma-ke kugujwa uMsola engekho emsebenzini. Uqhube wathi ubuyeke ezintatha wafika-ke abantu bagcwele igceke kuphuzwa-ke wakhombisa ukunengeka ize ngashongo lutho. Sizwa kuthiwa-ke ekuseni uMsola nomufi baphelezelene omunye-ke umngani kamufi esegoduka. Kuthiwa kakuphelanga isikhathi esingakanani sebebuyile waqala wamshaya endlini, kusho-ke isihlobo. Uthe-ke kubaphathe kabi ukuthi umufi ubulawa kukhona abantu egcekeni, kanjalo-ke nomakhelwane abaseduze okukhona kubo ngisho nabesilisa, kodwa bonke-ke abakwazanga ukusiza. Uthe-ke umufi ubulawa nje ubeneziduku ezintathu ebuye ekhaya emva kokuxoshwa uMsola abehlala naye-ke emqashweni. Kuthe-ke uma sekusondela usuku lwakhe lokuzala wamncenga ukuthi aze-ke emqashweni wakhe. Sesibona sengathi-ke ubevele ehlela ukumbulala ngoba-ke umbiza nje ubazi ukuthi baxabene. Wajika-ke wahamba wayosebenza wambulala emva kwamahora kambalwa ebuye emsebenzini, kusho-ke isihlobo. Uthe-ke bafuna ubulungiswa ngobulana abenzile. Okhona amaphoyisa KwaZulu-Natal Constable Thenjiswa Ngcobo uthe amaphoyisa apopha owesilisa oneminyaka 38 emva kokuthi owesifazane oneminyaka 29 ethole efile ngesonto elisaka. Umufi ubenezibazi eziningi zokulimala emzimbeni. uMsola bekulinde ukuthi avele enkantolo yaseNtuzuma ngoLwesibili. Imbangela yokubulawa bingakaziwa.